chapa njengombala ngaphansi omhlophe ayibonakala ingana zibona Angithi ngitho. manje phela manje icinga lethu manje Ungasalo umbuzo ukuthi ngizayicela nakhona ukubikela nosebhodroom Terry meeting esiserious uthatha njani ngisho inhlangano lesibhodroom ngabo imbuzi mina yobheka imbuzi kanti ingane zingane zakho ezivunayo Awunisipikile zokugcina lesa show Khuzani awuthengana lezingane zakho ezivunayo why ubike laphi ayithi sezingane bahlangana ney'ngane against ubaba Angithi ke mtine kwenza isho phoza ikona isho Khuzani siqinisile ukuthi uma akafonela intazi uthando kalukho lapho kodwa siyazi ukuthi kune relationship relationship akusilo uthando ngoba umuntu nomthanda uzokufonela kufanele ungene emeetingini sihleli kanje mthineka sekulindile ulokhu uthi hey ukhahlela amatshe sikushiye thina sifika sisika wena phela ngapha over-phone lalela Khuzani abanye nisemithingini bamvideo call lokho eyibhala uthi umuntu useyaphouse wenzani lokho nisemithingini njalo uthando abathi uzogcina uthando leli lithambisa babe video call usemithingini lo uthangana la ngomtshela izemeeting ubani abalekile mina nomhlangano yami zwana akushiyeke mina nemhlangano yami kodwa mzwana ungenamali lokuthela ngiyitshela mina natshela ucula ngalo ngiyitshela cha bafethu ibalekile lento and kumele Shandu ufuna ukuya lapha ku distinction between isidakwa nomuntu osothandweni. Isidakwa nomuntu osothandweni kuyafana. Umuntu osothandweni indoda esothandweni nendoda edakiwe inqumo zabo ziyafana. Ngoba umuntu osothandweni uyavuka manje ahambe eyolwa nomndeni wakhe athi ucela ukuthatha lezi inkomo ayolobola uthi umndeni cha inkomo zakho ayigcekeni isembili alwe afuna ukolobola unkosikazi ozomnika inkinga kusasa basembuzo wakwenzelani lokho wayesothandweni and futhi umuntu osothandweni ungamxeki bafethu ngoba ngisho kufana nesidaba nje ngoba izinto eziningi azenza akazazi naye mase esesoba ingakho umuntu athatha iloan ayolobola unkosikazi amfebele noma amshiye mase sale seyibuthi ngangenzani wayesothandweni njengalento yadubula inkomo exactly wayesothandweni enza lento wayengekho soba wayengedubula inkomo wethiwa wayengadalile exactly wayeseqala sokusa kwasa uthando esebona ukuthi into ayenzile ayilungile bafethu nezinto ezinje ezikhulunywa ngoba izinto ezidingile nje ngeke ngikhulume ngoba abantu abasafuna ukukhuluma iqiniso iqiniso intandane nithi mawukhuluma iqiniso uyabheda Adusho ke